Siphakamise intandla. Ube phansi kulami mfethu at this moment. Uyinkosi ebusuku. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. Akekho uNkulunkulu onjengawe. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. Wewedwa baba uNkulunkulu owafa waphinde wavuka. Bonke abanye abafika bavukana. Ngakho Nkosi ebusuku thina siyasondela sathatha isinqumo Nkosi. Ukhonza wena njengoNkulunkulu wethu. Ngoba siyibonile into yakho iyaphila futhi iyasebenza. Yanceda impilo zethu weNkulunkulu yasilanda sikude yasondeza nombuso wakho. Bayede Nkosi ebusuku. Bayede uNkulunkulu wethu onamandla. Akekho baba ofana nawe nasebusuku. Akekho baba njengawe nasebusuku. Uthonga ohlabelayo amakerubi namaserafi ahubela wena. Athungcwele ngcwele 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 ngcwele. Leyo nto Nkosi esilethayo ebusuku. Sizosho ukuthi uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu ophilayo. Akekho uNkulunkulu oneqiniso njengawe. Akekho uNkulunkulu osiza umuntu engalindeleli utho njengawe. Wewedwa uNkulunkulu onamandla okuvusa umuntu kwabafile. Wewedwa uNkulunkulu onamandla okuyisa umuntu ebese kuthiwa akunathemba. Wewedwa uNkulunkulu ekuthiwa wafika eMagadala wathola indoda seyihlala emathuneni. Kuthiwa ke wena Nkosi na ufika lapho yabuya imondo yokufana sesikhona weNkulunkulu okhazimulayo. Kuthiwa na uhleli khona ashalabahaya. Akekho baba uNkulunkulu ofana nawe ebusuku. Yamkela indumso yethu. Thank you Jesus. Intamba bazalwane, allow me to honor and greet i-leadership yonke ye-Eliada, abefundisi bonke bendawo bala eNhlazatshe, abazalwane bonke abakhona ngibavusela ngegama likaJesu. Allow me to honor and greet my brother Mfundisi SD Marcus and our host egameni likaJesu. A special greetings to my old brother ubabzwane lapha emuva. I see noSikono khona ubhuti wami omdala ngiyamvusela naye entambama. It's an honor to minister in his midst. Ayibonge Nkosi. Mwakazwane Sibongo walapha eJakastad ekhaya ngokuhlala siseSenturion ePitori. Ngithi ngina 7 yeminyaka livameli la ihlula impilo yami. Angathi ukuthi sekuvumelekile ukuthi sengasho ngithi sengimdala. Namalanga ami sayabalwa. Ngoba wona ayabalwa kodwa iNkosi yayinceda impilo yami. Amahubo chapter 23. The book of Psalms chapter 23. The book of Psalms chapter 23. Ngamabongo nje singaqala ku verse 1. uJehova ungumalusi omuhle. uJehova ungumalusi wami. Angiyokweswela. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Ubuyisa umphefumulo wami. Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa, angesabi okubi ngokuba wena unami. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Uqoba ikhanda lami ngamafutha. Indebe yami yakhiqima. Impela kuhle nomusa kuyakumlandela. Imihla yonke yokuphila kwami ngiyahlala endlini kaJehova.
verse 3. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Verse 3. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Verse 3. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ngendleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Verse 3. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Funda sisi. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Funda verse 3. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Uthuleleni lo siso fundayo. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Funda chapter 24. Qala verse 1. Umhlaba ungakaJehova nokugcwala kwawo, yiswa nabakhileyo kulo. Ngokuba yena wawusekela phansi kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Ubani ayakhuphukela entabeni kaJehova? Ubani ayakuma endaweni yakhe engcwele? Yilowo onesandla esingenaqala. Funda mansisi wami Nkosi yami. Lenhliziyo ehlanzekileyo. Kuthiwa nenhliziyo yakhe bathe bayibheka bayithola ihlanzekile. Ongaphendulela umphefumulo wakhe emangeni. Kuthiwa umphefumulo wakhe akawuphendulelanga emangeni. Nongalungi nenkohliso. Esisonke ake ufunde verse 7. Phakamisani masango izinhloko zenu. Ngalelonke manje nina masango sizotshela into eyodwa. Phakamisani inhloko zenu. Ngoba kuthiwa nomuntu omendaweni engcwele. Olekela isitulo. Kuthiwa kunomuntu omayo. Athina yamina khuphukele entabeni. Bathi isimanga salomuntu izandla zakhe zimsulwa. Kuthiwa inhliziyo yakhe ihlanzekile. Kuthiwa lo muntu loyo uyakhona ukuma entabeni engcwele. Athi nasekamile akhuphulele abantu kuNkulunkulu. Tholeleni bantu basenhlazatshe izomemezela umuntu.
esho solo umuntu mfethu magazi ubhekene nokufa. Bathi mana waJesu uyazizwa ukuthi uthini? Uthi yehena ngiyazizwa. Bathi uthini weJesu? Uthi ngithi kini mina lo muntu engikhuluma ngaye uyakhona ukubuyisa umphefumulo. Kungenzeka uvumelo wami umphefumulo uphume. Nesiqiniseko sodwa uzobuya. Bathi awuzizwa wena uzizwa. Uqalela la. Uthi noma ngihamba esigodini sothunzi wokufa angwesabo. Bathi mina uyazi ukuthi uyokhuphuka eGetsemane. Uthi ngiyazi iGetsemane iyokhuphuka kini. Uthi bekufanele khuphuka umuntu eGetsemane. Akusinoma ngawubani okufanele akhuphuke eGetsemane. Kodwa kufuna umuntu onhliziyo yakhe ihlanzekile. Ongenakale ezandleni zakhe. Bathi so wena uthi lo muntu uwe. Uthi yimi lo muntu. Kungabuye kube ubani. Bathi mfethu uyazizwa ukuthi uthini? Uthi lalela nabafana bami. Udeka itafula. Phakathi kwezitha zami. Bathi nini itafula lokhuluma ngayo. Bathi ningakhathazeki ithuna. Uyadeka ithuna la. In the presence of my enemies. Izitha zami sicabanga ukuthi ngiyofaka ingavuki. Kodwa ngifuna kunazisa la into eyodwa bafana. Ukuthi owami umphefumulo uyabuya. Ingafa manje. Nesiqiniseko sento eyodwa. Ingadekwa itafula. Izitha zami zikhona. Nasisimama salento. Uma umuntu ayobethela kaJuda angifuni ukunifundisa iBhayibheli manje. Ufuna ukushumayela. Wayengene ekanena bese uyagwetshwa. Kodwa nakungena uJesu lithi iBhayibheli bonke bathize akanaqala lo muntu. Kodwa isimanga salento ufile engenaqala. Bathi bathetheleni bafana bambulale kulungile. What he prepares a table before me in the presence of my enemies. But uyazizwa ukuthi uthini? Uthi ngitshelile bafana ukuthi noma ngafa angisabo kubo. Uthiwa uma asondele ngasekufeni bekuba namalanga avenza umthandazo. Athi nawuthanda Nkosi ubungasindlulisa lesitsha. Kodwa kulo mthandazo lo kunento eyodwa bekayazi. Ukuthi singadlula isitsha sona. Kodwa usaya ethuneni. Ngoba ukungena kwakhe ethuneni uyawuphuma nabanini. Hayi. Bathi awuzizwa wena. Ngiyazizwa. Wafike wangena ethuneni. Hey. Help me, oh God. Ngicela nisize bazalwane. Kisiya. Ngiyashalaba. Mangena ethuneni mfethu malikazi. Uthize nakafika khona ethuneni washona into wathi vulekani masango. Ingene Nkosi enkasini. Before atshela masango ukuthi akavuleke. Ukhuluma into eyodwa uthi umhlaba ungoba Jehova. Izwe nabakhileyo kini. Ngamanye amagama nabo nabathi babulala mina. Babulala umntolo ngoba babona ngoba Jehova. Enabazi ukuthi lo mhlaba kuwo ungokaba kwami uJehova. Wathi number 1 izonje la igate lokuqala elukufa ukuthi kufanele livuleke. But I had no choice. On the third day, lempo. Amen. Wavulekani masango. Ingene Nkosi enkasini. Abusa masango athi ubani enalo lenqaba ngayo. Wathi bona bamchaza bathi uJehova igama lakhe. Bathi uJehova indoda yempi.
kuthiwa into Jehova ingananithenina naninginikithi ngithe wena Nkosi insizwa ziyahamba zikhathane nabasha bayawa nokuwa kodwa bamthembayo uJehova baya kuye bafike bathola amandla. Ngithena ngifunda le verse lakho lapha phezulu lathi nazi ukuthi kwanawo lawo mandla avela kuJehova. Ngizobe ngizele ebusuku ngithi mina akunandaba uhlangana nami kodwa inkosi ithume ukuthi ngizotshela abantu ukuthi after everything we shall stand and confirm one word, our help is coming from the Lord. Singasizwana inyama, singasizwana namanzi, singasizwana ioyila, singasizwana ngamafutha. Elethu usizo uvela kuJehova. Asambi nabahlola asilo yogeza ebosisi asigezi ngisho nanamanzi anosawo olwethu isizo luvela kuJehova. Iyamnamana mina labantu abavukile abasindiswe nakho konke laba abangafuna ukulahla abafuna ukukholwa bayathakatha bahambe bayobuza ukuthi angeke ungiphi umshado yini. Tiwala phethaka sathi nendawo ehanjwayo. Makhona maseshaka sathi uthiwa landa into zenu lapha. Ilanda incebo lapha. Uteke itafula dithathamise dikhona lifike lidekwe itafula in the presence of my enemies. Kodwa mina leyo thwale ngithembile. I have commanded the gates to open. Oh God. uJesu ukhuluma nabafundi or uPeter rather. Uthi you are Peter. Uthi upon this rock I will build my church and the gates of hell amasango kufa angeka lehlule. Usho lo uJesu une evidence. Uvukile ethuneni. Waphuma waphila. Wase uyotshela uPeter uthi wena umuzi owaphentabeni. Ungesitheke uyobona ngabantu bonke. Athamasangwe Hades. Babazane noma ngadlanga uSathane. He will never touch the church. He will never conquer the church. The church is standing in a point of victory. Singobile 2000 years ago when he died. Wahlithi impilo zethu. Wahamba nazo wayoshiya ezulwini. Kuthiwa uma kufundwa encwadini esambulo ubani ongayithabatha lencwadi ayivuke. Kwatholakala ukuthi naleyo ncwadi enamagama ethu uye yedwa okhona ukuyibamba mfundisi wakhe noSathane akakhona ukufika kule ncwadi. That's why athi laba mphebo namagcilini athi bathi nesama ngeke baphule lencwadi esibhalwe kuyo lamahasikhathaya ithi iBhayibheli lahle likhona manje. Ulopianos. Abayitri abafana beze. Bona himself nokwenza ama example. Yabona wabona example wazi ukuthi sesiyathandaza. Sekuyalunga. Inkosi akeme ngapha. uJesu lona. uNkulunkulu obangapha. Laba umageba lona. Uthokozani ngapha.
uma lento sekuNkulunkulu uNkulunkulu esibheka lona akakwazi ukuyivelela sondele kuNkulunkulu. Uzoyeka ngithandaze uJesu uphakathi kwethu noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uyasinxusela. Kuthiwa noma sethiwa no kwangathi kuthiwa sewufebile emhlabeni uJesu akakhuluma into eyiningi ngaphakamisa izandla uNkulunkulu abuke umuntu ongemuva lo ngaphambili athi ngegazi lami ngimhlanzi ungolumileyo wami akukho sathane namadimoni akukho ubufebe obungamhlwitha akabuye he's in the kingdom of God. My God. Uthiwa wemfundisi usukazi kuke kwafika iBhayibheli libebiza ngokuthi they are accusers. All right. Accusers. Abamangaleli. In most cases abantu abafuna ukukhuluma English bavamile ukuthi why are you accusing me? And umuntu angathi why are you accusing me? Usuggesta ukuthi into akayenzanga. Now iBhayibheli libabiza ngokuthi laba abaletha umfazi ophinyile kuJesu babe ma-accuser. Angukhoqele kuthiwa bamtholile abezwanga. Bathi bamthole in the act. Nabaqeda naye beza naye kuJesu. Nabafika naye kuJesu ukuthi uJesu niyamangalela. Bathi ngaba kuJesu simtholile ephila. Uthi uJesu ngiyanizwa kodwa inkinga yami ngani niyamangala. Number one, if the wrong eyomqala abayenzile ukumletha kuJesu. Akekho umuntu ohlangana noJesu abese uyabulala. Akekho umuntu ohlangana noJesu abese uyofa. Hayi bafana abadala kunendoda eyafa. Uma ethi niyamsukela noma niyamangalela uthi lolu daba lakhe sengidilile ngalo. Lento enkhuluma ngayo there is no record. Uthi kwangaba ukuthi incwadi iphethwe yini? Akunamuntu ongafika encwadini. Iyayizwa lento kaMoses ekhuluma ngayo. But it's under my feet. I have conquered the grave. My soul has been restored. Bonke abafele enkosini bayovuka ngelinye ilanga. Ishalabaya. Ukuthandaza siloku siyenza ngosho isikhathi. Athi right uma udelete usabambelekile ukuthi wendekani on the cross. Uma nifuna kubhizi ngichiliza izinto ezachilizwa. Oh, ngiyafuna nigcine lezinto sikhona kodwa zachilizwa abazalwane. Kunezinto ezasuswa. Kangaho ukuthi kuthiwa nalo owafika ethuneni ezenabantu bazomsiza ukususa itshe. Bathela bafika bathole letshe lichiliziwe. Ithi nezinto zenazo zizokusiza asinamandla okukusiza baba kude. Sinenza nje imthebelezo yesonto senze sishaye. But mina ngithi I'm standing in a point of victory. I have conquered the enemy 2000 years ago. Kangawa ukuthi owamthandazo awumbhekile kakhulu uSathane.
Usathana umfana omncane nje uyathusela. Uphethe isibhamu kodwa isibhamu lesinkinga yamaso ithoy. Shame Jozi. Thiwa lapha eJozi. Kuyenzeka abantu bakubamba inkunzi, bakubamba ngesibhamu. Kodwa ithoy. And nasesifika lesibhamu ngangicoceli. Lawo trend wala inhlanhla. Ngingabanjwa inkunzi lapha kuya 3 markers. No, ngalelo langa mfundisi wami babephethe umukhwa. So bebabili. Omnye ungapha, omnye ungapha. Ayya, ngafike eJozi. Kwesithiwa ngizwanga nokuthi iphume njani. Asidlule la. Ufuna siye kule sibhamu samanga. Now uma bakubamba inkunzi ngale sibhamu, inqondo ayiphenduli immediately ukuthi esamanga. Okay. Usathana amandla unikwe yini? Akanawo. Yeah, akanawo. Wait. Yo. Ngiphi verse? Okay. Angeniphi? uJesu ufika kuPetro. Uthi wena Petro sengivume ngawe. Kodwa ngithanda mthetho ukuvuma ngawe ngathandaza. Amen. Ngithandazele ukuthi inkolo yakho mayingafi. Kodwa usathana uzokuhluba njengankolo. Athi kodwa nasekahlubile wePetro ubobuya. Nasawubuyile wePetro ubuye kubafowenu. Ubatshele ukuthi ningafani nawe. Bengiceliwe mina. Bengicela ukuthi ngiyohlutshwa njengankolo. Kodwa ngoba bengithandazela. Ngibuyile. Cishe ngafela esandleni sobu. Bathi kodwa wePetro sowunomntwana. Athi bekufanele umhlube njengankolo. But it is not over until God says it's over. Yamenazele ngazathe mercy. Laba right off. Inkosi inthume ube busuku. Uyabitwa ensimini wena. wePetro silitha wena. Usengahamba uqinisa abafowenu manje wena uphethe into yokusiqinisa so uyenze i-excuse yokuthi wena ungalikhonzi icebo alela wawungabizwanga yithi wasekuqaleni owakubiza uthembekile faka i-uniform ubuyele ensimini. Uyawubuyisa umphefumulo. Yisho lento. Uyawubuyisa umphefumulo. Inganisibonile nami